Ubona ukuthi ngokumama ubulawa ngokudla. Angisho kanjalo sengichaza ukuthi baba into engifakele yona yena kulawa amanzi nami ngayifuna ngayithola intweni zakhe ngayifakela yena eParishini kusho ukuthi wayefuna ukungibulala. Kodwa-ke manje mina angazi ngichaze ngithini Nkosi yami kodwa umoya wami ubuhlungu because manje into eyenzeka kwangeyona inhloso yami mina uyangazi ngiphilile nawe isikhathi eside umuzi into angakaze ngiyiphathe. Cela ukuthatha le thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo. With myself Mlangeni uMagasela sibhalelo sisi useduze kwami uzobe sesichazela ukuthi ufisa simsize ngani thina as Black Life TV. Into engizoyenza njengamanje ngokukhulu ithuba ngizothatha ithuba ngimbingelele sifuna ukuthola ukuthi uphumaphi usisi bese yahlala phezu kodaba ukuthi kahle kahle ucabanga ukuthi thina singakwazi ukuthi simsize akhiphe yiphi imfihlo le afuna ukuyigunyuluka. Sawubona Sithando njani? Ngiyaphila sisi ninjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukubuza Sithando sami mhlawumbe uqhamuka ngokuhlala? Ngiqhamuka eNquthu. Oh okay. Yeah. Hlezi ngiyaqala ukubona umuntu oseNquthu, hlezi ngizwe kuthiwa khona eNquthu. NgwaseNquthu. Bahle njengami nje ukubabona nje. Unfortunately umbukeli ngiyakwazi ukubona lokho. Kodwa muhle kusisi. Anyway Sithando sami ngiyajabula mohleka. Ngicela bandla ungitshela ukuthi ufisa sikusize ngani thina la ekhaya. Isizathu esenza ukuthi ngibhalele la ekhaya esokuthi bengicela ningisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngazise umyeni wami mayelana nokushona kukamama wakhe ukuthi kwenzeka kanjani agcine eseshonile angazi noma uzokwazini ukuthi angixolele because nami ngangazi ukuthi lento engamfica eyenza mangabe mina sengiyenza back izogcina sithathe umphefumulo wakhe omamezala. Awuze nazo vele indlalelo before ngineze ithuba. Kusho ukuthi mina nomyeni wami sasithandana nje sisafunda isikole. Okay. Saqhubeka sathandana until waze wathenga indlu because ubefuna ukuthi sakhe umuzi since ngase ngikhulelwe. Umamezala ke bekungeyena umuntu ongithandayo. Benginalokho ukuthi mhlambe ingoba angiyena umXhosa na mhlambe ubethanda ukuthi mhlambe umntanakhe athandane nomunye umXhosa. Kodwa ke ngangakushaya indiva konke lokho ngangakubeka enhlizweni because ngiyazi omama vele bafuna the best for abantwana babo 100. Yeah, so ke kwafika isikhathi ngenye iday sesisendlini ke le umyeni wami ayithengile wasivakashela umamezala kanti ngezama ngayo yonke indlela ukuthi nje ngimenze azizwe welcome nanezinto abezisho sometimes ngingamtsheli umyeni wami yabo ngoba bengingafuni kube ngathi ngiyabaqhatha mina nje bengizitshela ukuthi because ngiyazi ukuthi ngimthandelani ngizobekezela noma thiwa kunjani. Until ngolunye usuku ngivuka ebusuku ngiya efrijini ngisho ukuthi efrijini nginesigubhu esinamanzi namalemon phakathi enhlizini sinamanzi ahlele efrijini. Mangithi ngiyaqhamuka nangomamezala ngiyambona usivulile isigubhu sibeke lana kwi table then ufaka something phakathi. I'm like how mamezala wenzani? Ngithi kodwa ngeke ngize ngiphuza yabo emqondweni wami nje ngitshela ukuthi ushuthi indlela kangangifuni ngayo sengaze angifakele ichitho kushuthi ngibonge nami ukuthi idlozi lami lingivusile ngilele ukuthi woza uzobona ukuthi kwenzakalani because ngikhulelwe ngaleyo mzuzu. Ayingingamtshela umkhunyana wami ngithi ke kulungile ngizomlinda ahamba emsebenzini sosala naye mamezala uzohamba ayogeza uthe mangabe eyogeza entweni obeyigqokile ke sengiyabheka ukuthi manje ngifuna ukubona ukuthi ngeke ngiyithole lento ngimfice eyenza ngale. Mangithi ngiyabheka hawu nawo amaphepha agoqiwe ngithi hayi okay kulungile ke sidlaleke le game naye. Aphume ebathroom hayi nje angijike ngingamtshengisa ukudinwa nje ngithi hayi kodwa yazi nje uzongithanda yabo ngifuna nje anganaki ukuthi nami khona ngifuna ukubuyisela lento le kade ethi uyifaka kimi. Ngithi yazi namhlanje ngicela nje ukuphekela iParish noma kuthiwa ungifuni noma kuthiwa kunjani elitshengisayo nje kumina ukuthi nje angikaze ngibe nenkinga nawe. Athi kulungileke ngizoyidla esho ngaleyo attitude hayi ngiliphekela ngempela nami ke ngifake lezi ayishayile phela ebusuku. Awu abuye umyeni wami
akekho right nje sephethwe isisu nje siyabhuqabhuqaze yabo kangangokuthi isimo sasibhedlela sesibhedlela hayi caca ukuthi impela hayi akubi ingozi makhaza kunalokho kuba worse manje nami sengiqala sengiguilty ke manje uthi hawe mangathiwa uyashona lo muntu ngizothini hayi kanti ke but kuzohamba impela kugcine idlulile ke emhlabeni manje ke isizathu senza ukuthi ngibe la esokuthi iyangihlupha lento emoyeni angikwazi ukuhlala nayo ngiyacabanga ukuthi umyeni wami uyadinga ukuthi azi angazi uzoyithatha kanjani yena cause uma wakhe kodwa ngiyafisa ukuthi athi noma ngimtshela ngicela uxolo kuyena ayibheke ngalendlela yokuthi lento le bekumele yenzeke kumfazi wami kodwa singeke ke sifane cause phela umama wakhe omzalayo kodwa nami nginalokho ukuthi kushuthi yena wayezobulala abantu abawu2 mina nengane hayi yilokho ngicela nje ukuthi ukuze ngikwazi ukuthi ngibe nepeace ngidlule mawukuthi uyangishiya kulungileke kodwa ngobe senginepeace emoyeni wami ngobe sengikhiphile lokhu engihlizi kungidla yonke imihla namalanga yebo ngicela nje ukuthi nje manje ngangisiza Nkosi yami ukuthi ngilichaza udaba lami kuyena nginethemba nje lokuthi indlela ungithandile lo muntu eside isikhathi uyangazi futhi nginayo ingqondo ukuthi noma naye bengangitsheli zonke izinto ezenziwa uma wakhe cause phela asikhiphi zonke imfihlo zemindeni yethu mhlambe naye kukhona azokupick up ukuthi kwesinye isikhathi mhlambe before mhlambe wakwayinothisa into enjalo esayidini lama wakhe kodwa akangayinakisisa cause phela vele wayengayitshela ukuthi iyona so bengiyicelela Nkosi yami ukuthi nje ningisize ngicelise umyeni wami ukuthi ngicela nje ayizwisise lento khona nami nengane nayo izothi ikhula yabo nje ngangingazi nami ukuthi lento angifakele yona isizo kanti wayengenzela ukuthi ngishone ngangitshela mhlawumbe ufake isichitho sokuthi ngiphume ngishiye ingane yakhe yabo mhlawumbe ngoba wawuyithwele mhlawumbe uzofaka into ukuthi iphume ingane yebo kodwa nje kwayigona lokho kuzobe kusawukubulala kodwa wawenze njani ulokhuzane-ke sorry ungene emakuhlala emadevini wawenze njani amanzi lawo wagcina wachithile ngawachitha ngoba wabona kusa-early ngawabona kusa-early yebo cause vele siyashera la endlini ngicabanga ukuthi mhlawumbe naye wayugcina ephuzile umkhwenyana wami yabo engazi cause uyazi vele ukuthi into engiyisebenzisayo nayo vele angakwazi ukuthi ayisebenzise kodwa manje into engibuhlungu ngayo ukuthi Nkosi yami ngangingazi ukuthi kuzophelela ngalolu hlobo. Isineminyaka engakanani ingane manje? Ingane isineminyaka ewu8 manje because lento le ugogo washona ngo2020. Mina kwaku 2018 sihlala endlini yakhe isikhathi ezivakashele. Ngibhlungu Nkosi yami ngibhlungu emoyeni yazi ngithi uthi noma ebuyile emsebenzini esendlini ngimbheka ngicabanga ukuthi emangathiwa uyazi ukuthi ngenzani akazi uyongibona njengesilwane ngamabomu yabo kwakho ngcono ke kuzo zonke igaxa ngazizwe awuzange udecide ukuthi ufuna ukwenza lokho awungazi ukuthi kuzoyenzakalani mhlawumbe ekhanda lakho wathi awuthi ngiyenze lento azoyenza I don't think ukuthi ungacabanga ukuthi angakufuna azange ngakubulale nami kwangithusa impela lokho kodwa manje inkinga isekutheni umyeni wagcina ishonile umuntu ene yicala engiphila nalo lelo ngaphakathi emoyeni wami sonke isikhathi ngiyacabanga ukuthi kobe kufanele mawukuthi kodwa engifuna ukuthi akwazi ukuthi nami ngangazi ukuthi le yanto eyokuthi ibulale mina nami ngangithi ngiyenza lokho afuna kwenzeke kumina if ngangazi ukuthi ufuna ukungibulala ngaleyo ndlela ayingangeke ngize ngikwenze kodwa manje kunomntwana okhona lana okuzodingeka ukuthi kugcineni azi ukuthi naye ngicabanga ukuthi uyidinga umyeni wami iclosure ukuthi uma wakhe nje esikhaleni kwakhe esivakashele engakaze agule ewumuntu ohlala emakhaya le kolusikisiki kodwa usevakashele la kumina ngiyazi vele ukuthi kunenkombankombane even though bengeke bangiqonde ngoba ngitshele kodwa nje lezo insolo because ngiyaye ngibone ngisho i-vibe ko-squeezer ayiseyinhle njengasekuqaleni kodade wabo bomyeni wami hhayi abasanginameli nje uyabona ukuthi kunento ekhona kodwa manje kuwukuthi akekho ongiqondayo ngayo so usuzoba-confirmela manje sengizoba-confirmela nginalelo themba kodwa lokuthi if bezwa ukuthi lento le
yayifakelwe mina ngayithatha kuyena. Yena-ke ngithemba ukuthi uyena ozokwazi ukuthi angithethelele because sesisithi isikhathi esihlala naye uyazi ukuthi into efana nokuthi angikaze ngiphathe. Kodwa bathi blood thicker than water. Why English is running away like that? But bathi blood is thicker than water. Ngenzeka ukuthi wena ufisa ukuthi bazolibuka iside lakho le story, but because ugogo akasekho kuzobuka ngathi vele wakwenza intentionally. Mhlawumbe futhi bangakholwa ukuthi yena vele lento ayenza wena uthi wenza lento akade yenza ufuna ukubona izowenzakalani. Kodwa even though ngeke ngibacabangeli. Yabo ngesingami ngendlela cause akekho emndenini wakhona obengazi ukuthi umamezala akangifuni. Uma ngangimdinga ifile, ayingabe kade ngayizama imizamo yalokho ukuthi kwenzeke why kumele ngimenze njalo ekwami vele ngibe ngazi kahle ukuthi yonke into izobuya ikhombe mina. Hayi Tom. Bukele Black Life nangu sichaza udaba la uthi yena wayeyiganele idlalele nendoda yakhe wayischool sithathi baze bashada emva kwalokho umamezala wangamthanda insolo zakhe zokuthi ingwa mhlambe yena kayini umXhosa ngoba bona bangale lisikisiki. Into emstressa kakhulu ukuthi wathi eyivukela nje naye ivuselo uNkulunkulu wakhe noma idlozi lakhe ethi uyophuza amanzi kanti umamezala ubhizi uyamfakela izinto ezirong bese suka lapho yena avela decide ukuthi azini ngeke ngiwaphuze lamanzi kodwa ngifuna ukuyithola lento ade isebenzisa bese ngifakela ngifuna ukubona ukwenza la kanjani only to find out ukuthi umuntu omdala uzogula aphele emehlweni. So njengamanje umakoti uphila nesazelo sokuthi azi mhlawumbe ngaba kwenzeka ngoba ngikwenza ngo1 no2 mhlawumbe kufanele ngiyeke nje ngaphindisela kubi ngokubi asazi ukuthi ngempela umyeni wakhe ke yena uzothatha kanjani lo daba njengoba sefanele phela uconfess ukuthi uma nje bengekho ngiyayisola ngenxa yokuthi kanti esibhedlela bathola ukuthi ubulawe yini uma abazange benze futhi mhlawumbe amafolo abazama ukucheck ukuthi ngempela yini ethatha uma khona upoison emzimbeni noma yini kodwa sikho ke lapha ngoba singena indaba zabantu esifuna ukuzwa nje ukuthi bona bafuna ukuthini bese bethulula kanjani udaba asimnikeze ithuba sisafanele uhusband sizwe ukuthi kanjani udaba asihambeni imbukelo. Hello? Yebo sawubona unjani baba? Ngiyaphila ukhuluma nomlangeni Magasela ngikufonela ngikwa Black Life TV ngisohlelweni olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Nginomkakho la eduze kwami ufisa ukukhuluma nawe baba ngazi noma ungakwazi usinikeza noma isikhathi esincane nje onaso. Okay yakho. Khuluma nebabasi. Mabokhe unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila myeni wami. Ngixolise nje ukuthi ngifake kulesi simo lesi kunento baba engangiphethe kahle bengithanda ukuthi uyazi eyenzeka. Ngazi noma ngaqhubeka yena. Awangaqhubeka. Ngithi mina ngiyakhumbula mzwani umama ezivakashele ekhaya lethu ngo2018 naku ezegcina egula sesimo sesibedlela. Yeah. Into eyenzeka engazange ngitshele yona ngavuka ebusuku ngiya ekitchen efrijini ngiyothatha lesa scoop lesiya osaziyo besihlezi ngifake amanzi kusona nolemon mangithi ngiyaqhamuka ngibona umama uthela something kulawo manzi lawo and then uyavala uyabeka cause ngama nje ngambuka and then ngadecide ukuthi ke ngiwachithe then wena usihambile emsebenzini naye seqeda ukugeza ngacela ukumenzela iparish cause ngahamba ngayobheka empahleni ade igqokile lento kade ifaka ngayithola kwiphinifa elifakile ngayizolo ngase ke nami ke ngiyayifaka ke la kuleli parish ngangimphekele lona cause mina emqondweni wami kwavela ukuthi kushuthi lento ayenzayo mhlawumbe ukhanda isichitho phakathi kwethu since nawe uyazi ukuthi akangifuni and then ngayitshela ukuthi hayi ke mawukuthi uchaza ufaka mina isichitho ke lesichitho ngifuna sekuyena kube uyena ke vele ohambayo la cause vele nami kade ngimbekezelele kanti ngebhadi ke kwenzeka lento eyenzeka okuchaza khona ukuthi lento ayifaka emanzini nami iyona nto ke leyo nami wayifuna ukuthi ngishone njengoba nami ngayithatha ngayifaka kuyilelo parish ngangimphekele lona so into engiphatha kabuhlungu ukuthi ngishaka ilento ebhlungu ukuthi ubani ngangazi ukuthi lento ayifakela mina izofika yenzeni ngangeke ngize naye ngimfakele kodwa ke bengithi ngicela
ukuthi ngikwazise because ngithwele nje lelo tshe and angisakwazi ngisho ukuphefumula manje. Alumva wasephezulu. Mina ubona ukuthi ngokumama ubulawa ngukuthi Angisho kanjalo sengichaza ukuthi baba into ayengifakele yona yena kulawa amanzi nami ngayifuna ngayithola intweni zakhe ngayifakela yena eParishini kusho ukuthi wayefuna ukungibulala. Kodwa ke manje mina angazi ngichaze ngithini Nkosi yami kodwa umoya wami ubuhlungu because manje into eyenzeka kwangeyona inhloso yami mina uyangazi ngiphilile nawe isikhathi eside umuzi into angakaze ngiphathe. ufuna ungixelele ukuthi ixesha elingako umama washonayo ufuna ungixelele ixesha elingako kunemfihlo engayo enkulu kangaka. Bengisahaba myeni wami ukukuchazela ngoba manje bengazi ukuthi ngeke uzuyizwisise lento kodwa ngiyakucela ukuthola enhlizweni yakho u-understand ukuthi okwenzeka kwangeyona inhloso yami nami ngangithi nami ngibuyisele kumina kwakungathi isichitho lesi asifakayo ngangazi mina angeke ngikwazi ukubulala umuntu ngiyakucela sithando sami. Ngokungani ungangilindi ke ngibuye emsebenzini ngilinde ngoba bese ngichazela abantu bakwenzakalani enze ngikwazi ukuqonda nami mama ukuthi ngabe into leyo ayifakileyo la manje. Angithi manje baba wena uya Akadeli isigqibo wedwa ngisacela ukukhuluma kuyafana baba mina bengithi mangichaza yonke into obuhlungu mama wakhe angizwisa bona wena ubungakaze ubone ukuthi bengathi ngiyamsukela nalento engangizokutshela yona wawungeke uzoyikhola. Ngiyazi ngenza iphutha ngokuthi ngingakutsheli kodwa ngesikhathi ngiyacela ukuthola enhlizweni yakho ukuthi ungixolele. Okay umuntu ngokubuhlungu ubona uzisa bona ngoku emveni kweminyaka emingaka ngabo ngishiyele into enkulu kangaka. Ingazi ukuthi umama ubulawe into kanti wena ngazi ukuthi ubulawe into. Kodwa manje bawusuyibeka kanjalo baba kusuyibeka ngazathi singivedane nje ngambulala nami ngangithi ngibuyisela isichitho lesi asifakayo ngiyacela Nkosi yami ungixolele angiyena umbulali mina. Ngeke. Angiboni ngakhona ukuxolela yikho. Ungakwazi ke mhlawumbe ukuthi ubuyeke uze ekhaya okungcono sikhulumeke lento sibonane okungcono. Ngeke. Ngicabanga kahle ngoba anazi bona abachazela njini nomalume kana ngabe. Myeni wami ngiyakucela wena ungaziyo ngiyakucela sithando sami ngiyakucela. Ukuthi ukhulu mozo ukufihleyo wakona kakhulu. Khulu kwayile ngane ngenzeka ukuthi akuyiyo ngiyambi. Into enkulu Hawu kodwa myeni wami uyangazi nje bakithi ngiyakucela ukuthi nje ungiphe ithuba-ke lokuthi ngikubheke emehlweni ngikuchazele kahle ngayo yonke lento eyenzeka. Ngizokwenza ngeke. Ngiyangikasula nje lento indoda yakho ngidasela yona ngiyangikasula. Hayi kulungile baba ngiyezwa ngizokupha baba ithuba kodwa ngiyakucela ngiyasicelela ukuthi uzame ukuthambisa inhliziyo ukuthi okungenani ulalele iside lami lestory. Ngiyazi nami angenzanga kahle kwakumele ngikwazise ngesikhathi kodwa nami ngangisaba ngisho ukuthi uzovedane ungibophise kanti nami angizwa noma ngizoxolela ngakwana zokubukela ngibathi nasetshengisana zokubukela ngiba sebenza into ebuhlungu ayikho. Kodwa angiyenzanga nganhloso nje angiyenzanga ngamabomu. Ngiyacela ukuthi ubuyeke ekhaya okungcono sizokhuluma ngiyakucela. Angiboni ikhona ezoyikhuluma nawe into engasuke undenzeleyo ngasuke nje uthatha impahla zakho uphuke uthele kanjani. Hawu myeni wami kanjalo nje. Uthathe zonke impahla zakho uphume uthele nje ngisadinga zafuna nje umntwana akaze lutho kuyo yonke le ndaba. Hayi uzobona ukwenza kanjani. Bathi mangibuya nalike azafuna ukubona lapho. Awu kodwa ngicela thatha impahla zakho uphume uthele. Kulungile ngiyakuzwa ngicela ukuthi ngiphinde ngikufonele. Uthini baba?
Uthi akasophinde angithembe. Ngoba ngikwazi ukuthula nento engaka useze akathembe ngisho ingane le. Ukuthi Uthi kusho ukuthi nale ngane akuyona yakhe if ngikwazi ukumfihla into engaka. Hello? yebo sawubona baba njani? Akaphila kanjani? Ngiyaphila usakhuluma noMlangeni Magasela la kwa Black Life TV. Ngiyaxolisa ungene indaba zakwakho baba but mengifisa ukuthi kube khona engicacisayo kule nkulumo kaSisi ade ezoyiveza kuwena. And ngifisa ukwazi ukuthi yena angimthetheleli ngesenzo sakhe. Futhi angisijaji ngoba egcineni kwakho konke yena wayengazi kuzokwenzakalani ngokubuka kwami. And noma ayengazi wayazi ukuthi into embi but bengacabanga ukuthi isingaze ifike ekufeni. Njengamanje mephila nalemfihlo iminyaka eminingi ngoba esabuyisho usabela umndeni wakhe esabela nokuthi kuzoba ngathi uyenze ngokwenhloso. Yeah. Kodwa from mina uMlangeni Magasela ukulalela inkulumo yakho icacile nje ekuthenini wayifuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani wayengayitshela ukuthi umamezala ngamcabangeli ukuthi angaze ambulale ngokuthi akamzwisisi kahle of which I believe nawe mukwazi lokho baba. Ukuthi nami limthemba kakhulu kodwa ngoba lendlela esiyibeka ngayo nami sengizumjalo ngoba ngifuna ngihlale phansi ngicabanga. Nakhona bhuti wami it's okay vele kuvumelekile ukuthi ucabange ngendlela ucabanga ngayo but asiyicacise le ukuthi ayenziwanga ngamabomu. Okunye futhi lento yenzeke ngephutha indaba ngithi iphutha ngibe nesiqiniseko ingoba wayefuna ukubona ukuthi kuzokwenzakala nacabanganga yena ukuthi umamezala ngempela angaze afike esinqumeni sokuthi azamsusa emhlabeni ngenxa yokuthi akamthandeli wena ofishi nawe mukwazi lokho njengendodana. Yabona befanele kodwa wafonela wakhuluma iqiniso 100%. Mhlawumbe same time masho ukuthi manje obegula nje ngifaka ukuthi mengingazi yabo kubonakala ngaleso sikhathi kodwa mhlawumbe naye mesaba ukuthi ngenzeka aboshwe ngenza futhi nina ningaboni ngaleyo ndlela ngoba phela ukuhamba komuntu emhlabeni akuyona into elula ukuthi abantu bangacabanga straight or nibe deep ngendlela enicabanga ngayo ngesenzo azobe evuma yena ukuthi usenzile. Awevakala nje. Kodwa angicabanga ukuthi umntwana unenkinga usungayenza nje DNA ukuthi khona okunye ongakuthembi kuyena. Kodwa ngokomntwana cause wayekhulelwe uyacabanga ukuthi if yena waphuza lawo manzi wangavuka ngalesa sikhathi kwakuzosweleka yena nomntwana. So ngicabanga ukuthi wonke umzali ngiyathanda ukuthi ingane yakhe azi ukuthi idlulile emhlabeni kodwa futhi ebonile ukuthi yini engenza ukuthi angahamba emhlabeni. Okunami hayi angendawo lokungane ngiyantiye ngizozondla. Mhlawumbe ungahlala nje baba nomndeni nikhulume kahle lento nibone ukuthi mhlawumbe nithole nocwepheshe abangakwazi ukuthi bangenelele babone ukuthi nisizakala kanjani. Mawukuthi usisivele lo senzo sakhe sizomisa ejele mhlawumbe akhokhela amacala akhe asazi thina kodwa nawe ngokumeseka mhlawumbe izinto icala ngelibe nzima kakhulu ngoba phela ekugcineni akakwenzanga ngokwenhloso ukuthi ke akanabo ubufakazi bokuthi kwakwenziwa kuyena yena wasekwenza bheki. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngesikhathi sakho. Nawe? Okay. No ungaqhubeka baba ngiyaxolisa. Nami ukuthi ngifuna ucabanga kahle ngiyodwa. Ya inzima kakhulu baba. Ngiyaxolisa kodwa kakhulu ngalokho osukuzwile. Hopefully uNkulunkulu uzokwazi ukusiza akuphe nesibindi namandla ukuthi ubhekane nalento njengendoda. Ungacabanga kakhulu. Siyabonga. Yo. Ngiyakudabukela kodwa ke it is what it is. Ufila kanjani manje? Angeke ngisho ukuthi sengi-right after izinto ayishilo kodwa ngiyacabanga ukuthi besashiso ukudinwa nginethemba ukuthi ngesikhathi sizobonana ngaso kobe konke sekwehlile. Yeah. Siyabonga. Ngicela ukubonga kakhulu imizameni ithathile nayenza ukuthi size sifike lana kwakona bengisaba nanokuthi ngikaliphendula ucingo kodwa ke ngani ngicela niqhubeke nisize nabanye mina kukhulu engenzele kona. Siyabonga. Ngiyayibongela nje kakhulu. Nasi siyabonga sithandwa sami. Yeah. Nami ngisathi ngiyabonga ukuthi siyabonga ukuthi usithembe. Black Life TV singakwazi ukukusiza ukuthi ukwazi ukukhipha lolu daba. Even though lunzima lubuhlungu singazi ukuthi kuzolandelana emva kwalokho. Yeah. Kodwa ke
ngicabanga ukuthi uthatha isinqumo esi-right even though uthatha isikhathi eside but mufuna ukusasa usune-courage ukuthi ungakwazi ukumelana nayo yonke into ezoqhamuka nayo. Yeah, hayi ngiyabonga kakhulu. Mukelo Black Life sesichaza udaba lakhe ngizamela ukukhuluma nomkhwenyana. Ungangibuza ukuthi bengizama ukuthini kodwa ngizama ukuthi ngikubeke emqondweni nomkhwenyana ukuthi ezinye izinto zenzeka intentionally zenzeka ngephutha. Kodwa iphutha esasazi ukuthi khona into embi ukuthi sasingacabanga ukuthi sengafinyelele ekuthenini kube ukuthi kwakuyinhloso ukuthi ikhamba umphefumulo futhi ayowodwa ngoba kwakhona nomntana esile kusho ukuthi kwakuzohamba umphefumulo othu. Mina uMlangeni Magasela bafethu angisanda ukuxola kakhulu endabeni zabantu kodwa ngeke ngizwela ngoba ngumuntu bese ngiyazama ukubona ukuthi khona yini engakufaka ngiphoze isivivaneni nami njengomuntu esifazane ukwazi ukucabanga kahle yabo ajule futhi nginkinga zabantu kodwa kwamanje ngicela senze kanje singakhohlwa ukusubscribe asiphinde sibonane ku-episode elandelayo sengihemba mouth. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nesiwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.